umlungisi Zondi owazalwa kwaMashu useneminyaka eyi-18 ephila negciwane lengculazi. Eligciwane walithola emva kokudlwengulwa esejele eboshelwe icala lokuphanga imali engango-5 million kwesinye sezitolo eThekwini. Uma bengirepa mina bayisebenzisa ikhondom. Abangiceli futhi. Lento yenzeka mayenzeka first time phela lento yenzeke 2 times. First time okokuqala abantu abayi3. Emva kokuqina ukugula, umlungisi wathola usizo lwezempilo ngaphakathi ejele. Nokuyilapho athola khona ukuthi usenegciwane lengculazi, nokuyinto eyayinzima ukuba ayemukele. Ngazama ukucommit suicide more than 3 times. Ngoba bengihluleka uaccept ukuthi can imagine umuntu wesilisa uzoba udlwengula amadoda ayi5. Emva kokuphuma ejele, umlungisi wathatha isinqumo sokuthi uzofundisa abantu ngalesi sifo ngokuba axoxe ngasedlule kukho. Lokho-ke ukwenza ngezindlela ezehlukene, enye yazo ukubhala izincwadi. Njengamanje, umlungisi uyingxenye yenhlangano elekelela abesilisa ukuba bekwazi ukuphila nalesi sifo futhi bavuleleke ngaso. Awekho ama-men's corner. La ngizothi uma ngifika ngindoda ngiphethwe i-STI ngingasabi ukuvula. Noma ngiphethwe yini kodwa eqondene nami mina umuntu wesilisa ngingasabi. Manje yingakho kwafonywa le program ekuthiwa icoach impilo. Sisebenza ngamadoda. Asisho ukuthi omama sibasiza. Sometimes abathola omama 3 wamadoda. Awunayo imali yokuze eclinic ngiyakulethela i-medication. Mawuze eclinic awubambi line. Imphumela yocwaningo olwenziwe isikhungo esicwaninga ngempilo yabantu i-HSRC luveze ukuthi amantombazane aphakathi kweminyaka engu-15 kuya kwengu-24 ubudala athola leli gciwane kubantu besilisa abadala kunabo. Into eshayayo e-South Africa imphakathi esihlala kuyona, abantu abanamandla okuqeda i-HIV ukuthi ingadluleleki kwabanye abantu, abantu abanamandla okuqeda ubugebengu, abantu abanamandla okuqeda i-GBV, umphakathi. Inkinga esilimaza yi-1, imphakathi esihlala kuyona siphila ngathi sihlale senthini. Akekho nendaba nomunye umuntu ufuna ukusukuma ngoba sekudlengula ingane yakhe, umuntu ufuna ukusukuma ngoba sekugqekezelwe yena, umuntu ufuna ukusukuma ngoba lento isithinta yena. Njengoba uhambo lwakhe lisaqhubeka, umlungisi unesifiso sokuthola uxhaso ukuze akwazi ukuhamba efundisa futhi eqwashisa abantu ngalesi sifo kulelizwe. Izindabeni zethu kumzansi wethu channel 163, nginguNozipho Xaba, ngibika ngiseGoli.